ubuyolanda ikhekhe lebhedeni. Nakulona ivangeli sihamba kanjani? Silwela ukugcina ukukhona. Haleluya. Haleluya. Ikhona enye insizwa. uJohn umfundi kaJesu owafa egcineni kunabo bonke abafundi. Kodwa ngesikhathi esezofa wathelele waphupha umqamelo wakhe usha. Haleluya. Uvutha amalangana. Wavuka batshela abafundi bakhe ukuthi yazi ngiphupha umqamelo wamusha. Kukhona abantu abangilandela ngomlilo. Haleluya. Bathini ahlezi nabo base bethi hayi baleka. Haleluya. Mangabe sihlangabezana nomlilo bathandekazi sibaleki. Mangabe sihlangabezana nomlilo bathandekazi simthuka uNkulunkulu. Mangabe sihlangabezana nomlilo is not John uPolycarp ongumfundi kaJohn. Haleluya. Owathi ubona isiqamelo sisha. Mayibona isiqamelo sisha. Ngempela wathi eqeda ukusha ukuthi khona iphupho elingamhlezi kahle. Babengena amaRoma ezomlanda. Angena amaRoma azomthatha. Athi phika uJesu uvuma usiza. Mphika uJesu. Wathi angikwazi ukuthi ngiphike uJesu. Ngihambe noJesu for 8 years. Sengamphika kanjani manje? Ayikho enye into engiyaziyo ngaphandle kaJesu. Angikwazi ukuphika. Zikhona izimo ezifika empilweni yomuntu, empilweni yomzalwane zithi mphike lo Jesu akekho. Kodwa kulwela ukugcina ukhona. Isho njengoPolycarp uthi angikwazi ukuphika uJesu ohambe nami iminyaka emingaka. Ukhona uJesu la ngidlulise khona kwakuthiwa kudlulwa khona. Bese umthukiswe lesi simo. Umthukiswa ukuthi uritrenchiwe emsebenzini. Umthukiswa ukuthi bathe bediagnose odokotela bathe ukuthi nokufa okuthile bese uthi yamthuka. Umthukiswa ukuthi ekhaya usebenza. Umthukiswa ukuthi ayikho into ehlanganayo empilweni yakho. Asimthuki kulwele ukugcina ukukhono. Haleluya. Siwesi mangabe izinto engasahambi kahle ethi omunye echekisa kale mali thi imali ayikho bese la lento okukholwa ayikho. Ulwele ukugcina ukukhono. Ayekho umuntu ozokulwela. I'm sorry ukusho le message as if azathi i message nje bivele ihleli. Abantu ade befakaza nje bebezofakaza kuyona i message. Haleluya. Laba abezofakaza nje benihlezi ezulwini. Ihlezi ezulwini. Akuhlaseli umuntu. Kodwa bengizothi kulwele ukugcina ukukhono. Fight the good fight of faith. Haleluya. Uthi uPolycarp ngamthuka kanjani? Angikwazi ukumthuka ngoba uhambe nami yonke leminyaka. Base bebasa umlilo amaRoma basa umlilo. Bambamba bathi siyabamba siyakushisa manje. Wathi uPolycarp wathi nomlilo niubasayo. Kodwa mkhulu kanganani umuntu umlilo obaselwe nina. Nina nibasa umlilo ozocisha isikhashana. Kodwa ukhona umlilo obaselwe nina. Kuba bonke abantu abangakholwa kunomlilo obaselwe nina. Ongeye ukucisha. Ovuthi kunaphakade. Kulwele ukugcina ukukhono. Ngoba bangakulwela ukugcina ukukhono uzoba history. Uyabona salvation awuyona hit. Ungazenzi hit. Haleluya. Ngoba uyabona abafana basendisiwe bazokushiwa ikophosi. Abadlali bafana senziwe. Abadlali. Katshela.
bafana basindisiwe wena ucabanga ukuthi bavele bathi angithi wena lento masiyenza nawe sithi asitsheli umuntu siyafihla ngithi haleluya kodwa umfana osendisiwe akwazi ukufihla bebatshelwa wanye ubro abanyoza haleluya sengibuya khona angithi uyabona ukuthi kusempini impilo kusempini kulwele ukugcina ukhona haleluya mawutshela ukuthi hayi ngisindisiwe ubona abantu beza kuwena utshela ukuthi hayi no bazotesta itest le wena kufuna ukugcina ukholo ulwele ugcina ukholo abafana bapheli athi anjabonye ngoba sishaya inkebe into ingilizi asipheli haleluya asipheli abanye abanandaba nashadile kodwa into engiyishona ulwele ukugcina ukukholo uyabonje le ayinanqaka le uwena kufanele uyenze lento lwela wena ugcina ukholo haleluya hayi ukuthi mina ngizofasta mina ngizothandaza webathandekayo asithandazele isono siyabalekelwa haleluya uyabaleka otherwise siyokushiwa uyimpandla njengalabantu abanempandla uhlungabi kuba nempandla maka yajuluka yona haleluya maka yajuluka we haleluya mayini imvula angithi ukuzwe uma kunemvula uphethe umbrella lokhu uzwe idubulo uma ngabe ina ikhala empandleni uzwa kuwele akathi yithini ulwele ukugcina ukukholwa abafana bapheli omakhelwana bapheli izidlo azipheli uthela umsomo last week uthela labafana abathathu bazinqumela ukuthi abayukudla haleluya ukudla kwakudekiwe ngoba thandeka uyabona kuphekwe kahle ayikho into enuka kamnandi njengokudla komncwabo ngisho ukuthi hayi mina ngikudla nje ukudla komncwabo mina ngizwabo bhatata ngaba baphekanga into ekulanda usasetendeni nje uthi kodwa lo mfundisi oqeda nini haleluya udekiwe iphunga lokudla uyalazi kodwa wena kufanele ukulwela ukugcina khona iphunga lo uyalazi haleluya iphunga lentombi isiphamandla uyalazi kodwa wena kufanele ukulwela ukugcina ukukhona amadoda abantu niyawazi maphunga wena kufanele ukulwela ukugcina ukukhona asithandazi esonweni siyabaleka ngisho ngabe uthetha nomuntu uyabona into ukuthi engithetha naye ingilidela la lento uyabaleka awuthandazi uthi hayi ngizothandaza wewe mawusathi usazothandaza upapa emashidini siyabalekela isono kulwele ukugcina ukholo uphathise kwamaqanda haleluya. Second point, finish intercourse. Ifocus yakho ngicela umfundele Izenzo ongafunde anybody Izenzo 20 verse 24. First point, where it was fighting the good fight. Sakota First Timothy chapter 6 verse 12 and 2 Corinthians chapter number 11. Paul lethi CV yakhe njengamanje ngifuna sifocus kuJesu, finish intercourse. Bafowethu
Ungajabulela ukuqala into ungayifezi, ungayiqedi. Lento yokuqala into ungayiqedi ukugwala lokho. Lento ensindiso hayi usindiswa manje, next year usasindisiwe. Uyigwala. Hallelujah. Finishing the course. Lento eyiqalile lwela ukuyiqeda. Siyalo abathandekayo. Yes, sisempini. We last Sunday. Sisempini bathandekayo. Ifuna lethu sihambe nayo siyokala nawo unyaka. Siuqede kahle. Siuqede ungawangi ukulawo utshwala. Ngoba bathi abazalwane bayoma. Yaba makuthi December nje buka nje usolanda umzalwane iworshipper. Ulanda ngebhali. Ngoba uNkulunkulu uyabukusanisa ngezwe. Uzobamba kanye nje. Hayi uthi wathi ngithi isimehlane into okuncane. Ushaya isimehlane, hayi kuphela ukudakwe into ongayazi. Abanye badakwa nabefundisi. Hallelujah. Abanye badakwa no-30. 2024. Finishing the course. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho. Awuphonga umpostoli lo. Umpostoli masucheka amavesi angasedla. Uthi ubuye eJerusalema kuzongifaka inkinga ingcindezi. Ithi ngisho umoya ingcwele ungitshelile ukuthi uma ngaya eJerusalema ngizobuya. Angizobuya ngiphila. Usethi kodwa manje, iKing James kodwa ebeka kahle. Hallelujah. Uthi kodwa mina ngikulwile. Awuyiphinde futhi. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho. Yakho ukuphila ngikushaya into yalutho. Ukuba kube yigugu kimi. Yes. Kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamkela enkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lokusa kaNkulunkulu. Kepha ukuphila angishayi into yalutho ukuthi ibe yigugu kimi. What matters most ukuhamba nokufeza bese ngiphelelisa inkonzo engayamukela enkosini. Bathandekayo, ukuphila sikushaya into yalutho. Into eyigugu lento ebalekile ukufeza ubizwe isabizo ngakho. Hallelujah. Ukufeza bese siphelelisa ukubizwa esabizwa ngakho. Hallelujah. Ngobathandekayo asifeze inkonzo esamukele enkosini. Amehletha agxile kuKristu. Amehletha awangagxile engcebeni. Amehletha awangagxile emalini. Amehletha awangagxile emshadweni. Amehletha awangagxile emsebenzini emihle. Amehletha awangagxile ekudriveni imoto ezinhle. What matters most ukuhamba nokufeza ngiphelelisa inkonzo engamukeli enkosini. Sihambe simbhekile uKristu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uma ngabe lento yokukholwa ungayiqaphelisisile ubona uzonifeza ubiza uNkulunkulu abizwa ngalo. Hallelujah. Manje ukukholwa kwakho ungakuthathi notice. Inkonzo wamukeliswe enkosini uzoyifeza yini? Hallelujah. Ngoba fanele sisho ngitshusulele phansi sithi ukulwila ukulokuhle. Hayi ukuhamba komuntu oxhukayo. Athi yabona lento lokuphuka. Kuthi namhla uyakholwa, namhla akasakholwa. Wahlelwa intembi, hayi ngiyakuyeka ukukholwa, ayikho lento ukukholwa. Uma izinto ziright uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu muhle enzile. uNkulunkulu muhle ngenzalo. uNkulunkulu khona isikhathi la aba silent khona. Abe silent. Kodwa sifanele sihambe bese siyafeza. The last point, keeping the faith. Keeping the faith. Remaining faithful bazalwane. Sihle asihlale sithembekile. 2 Timothy chapter 1 verse 14. The last one yokugcina bazalwane. 2 Timothy chapter 1 verse 14.
ukholiswa ifoni yakhe isi dead. Ngicela omunye zinhle lapha. 2 Timothy chapter number 1 verse number 14. Okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele ohlala kithi. Awuphinde futhi. Okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele. Ithi eyami kulonde lokhu okuhle okubekwe kuwe ngomoya ongcwele ohlala kithi. Ulonde lokhu okubekwe kuwe ngomoya ongcwele ohlala kithi. Kulonde lokhu. Remain faithful. Yabona into yokuthembeka bazalwane, sithembeka noma ngabe sisemsebenzini, sithembeke ukuthi singabantu abasindisiwe. Khona abantu emsebenzini abakufihlayo ukuthi basindisiwe because bafuna ungathembeki. Ukhona umuntu emsebenzini wakhe ongaziyo ukuthi usindisiwe, maka babona istatus, hayi lo kanti yakhona akuthuka. Ukhona abantu abafuna njalo ukuthi ngoba esindiswe la wahlala izinto zamshaya sengathi angathutha la ahambe aye kude. Mayifika kude ujabuleliswa ukuthi abantu bendawo bayazi ukuthi akasindisiwe. Why? Because akathembekile. Uthi umpostoli akulonde lokho okubeke kuwe. Kulonde. Umuntu okufanele amlonde akusiyo umoya ongcwele ozokulondela. Musu ukufasta. Wona bese uyafasta because uzolahlekelwa the ultimate goal of salvation. The ultimate goal of salvation ukuthi sifike ekhaya siphephile siphelele isikolo. Kulwele ukugcina ukukhona. Lokho kubekwe kuwe akasho ukuthi okubekwe kithi. Lethi bele kuwe. Uthi umpostoli ilonde ngoba yabekwa umoya ongcwele. Ekubeka umoya ongcwele singofakazi sibaningi nabantu bakini bayafakaza ukuthi lento ibekiwe kuwe. Ngakho ke remain faithful. Hallelujah. Abazalwane bafuna ukuthembeka ezwini likaNkulunkulu. Sengathi engaphila noma kanjani angangaveza ukuthi usindisiwe. Hayi ngizolokhu ngizothandaza Nkosi. Ngihlukane noma asithandazi. Siyahlukana nje. Akukho lula. Ingakho sisempini. Motha ngizo relaxa la. Ngizophila ukuthandaza. Ngizofasta mina. Hallelujah. Fasta kuphi wena into okufuna yenze ilonda lento ebekwe kuwe. Siyabona ukufasta siyabona amavesi amaningi. Asikubeke eceleni asidile nawe wena londa lokhu kubekwe kuwe. Hallelujah. Ayikho ngamavesi amaningi lento ngikulungile ukulokuhle. Asilwele bazalwane uqeda ibanga. Why singafuna uqeda ibanga? Hallelujah. Kuthi nje sekuyihistory wayikholwa wengeke eshumayela. Hey wengeke. Why simphoxa ngawo uNkulunkulu bazalwane? Wengeke eshumayela. Ngikulwile ukulokuhle. Ngiqedile ibanga. Bese thi ngicikile ukho. Keep the faith. Siphakame sibe ngenyanga. Keeping the faith, remain faithful. Sithembeke bathandekayo ezwini. Lento yokuthembeka ezwini, uthembeka ezwini, no, uthembeke kuwena. Kuwena. Thembeka nje kuwena. Hallelujah. Ukhona inkalatho zabazalwane ezifake izintambo, ukuthi ngizifake iqina seyibona. Inkalatho. Wena bazalwane betshela ukuthi siyafasta. Ekhaya abashabahle sibekutshela leyo ngaba ngisekhaya. Phela siyabona ukuthi yakholwa kodwa kufuna ubuyele lezi zinto zakho. Ubuyele izinto zakho zazisiza right. Ubuyele. Anda abafundisi siyabazi. Bakhona nje la endaweni bahamba bayahlaba. Nawo ke bakutshela bayahlaba. Iphandla bayifaka lana.
Haleluya. Behlala ngawo wena londa lokho kubeka kuwe. Khohlwa abahlabayo. Londa lokho kubeka kuwe. Ulwele ukhona. Remain faithful. Thembeke kuwe. Haleluya. Uthembeke nje kuthiwa kune fasting. Kodwa inkalakatha nje engathembeki. Inkosi malanga ayithembeki inkalakatha. Sifastile. Awu. Uyolimala mothi uyadula nje. Ayinani mothi uyaqalaza lapha. Hawu. Utholo madoda eyibhizi store. Iyadla. Themba amalakhe ukuthi siyafana bebathana athembeke. Singamlobi uNkulunkulu uyiroba wena. Haleluya. Adlabona into ongathembeki intwana nje encane. Intwana nje encane. Athembeki. Awumunye akathembekile ngemsebenzini. Yabona umsebenzi lo ngisebenza ngamapeni. Kodwa namaningi ngamapeni asemsebenzini agcwele la. Kodwa ngizonga uJoji. Ngibona namsekile endlini. Amapeni agcwele iphakethe. Yaza athembekile azalana. Athembeke singamoshi umluku athembeke bazalana. Haleluya. Ay nami noma nje ngake ngibone impela amapeni maningi. Hayi maningi. Ngibone ngamapreach esekugcwele endlini. Oh. Nkosikazi lo engithandana naye uyathola emsebenzini. Bazalana athembeke. Athembeke bazalana. Athembeke bazalana. Asiyidona. Sikubona ukuthi ubumnandi. Siyabona unyaka uright kodwa leti ngawe. Londa wena. Lento ebeke kuwe. Phatha kahle omakhelwane. Musukuhleba phela nawe kangaka. Sipila ukholwa nje musukuhleba kangaka. Uhlebe nangabantu bakini. Uzuhlebe nangengane zakho. Ngiphisa londa lokho kubekwe kuwe. Londa lokho kubekwe kuwe. Nalento ukhuluma zonke izinto uyaposta zonke izinto nabantu abazokuhleka ngazo kusasa. Haleluya. Londa manje lasende ngifuna wena ulonde ngifuna ukugcina ukholo. Uyabona ngomhla ka-31 abantu thina sobe sikhonza sobe sila social amathini. Wena uzobe ungakhonzi ke ngiphisa phela nabantu abantu. Haleluya. Haleluya. Ehlisa. Angithi wena ufuna ukukhonza. Wena ufuna ukuyibamba ngapha amasayidi ngapha. Ukukholwa ngapha. Hlukana phela notshwala usindisiwe hlukana notshwala. Uyeke utshwala. Ngikulwile ukubo kuhle. Ngiqedile ibanga. Ngigcinile ukhona. Kubalulekile kangaka ukuthi lo tshwala kufanele ubuyeke. Uthi sengabanje khona abaningi amasavana. Besithi nje baleka nomntwana abantu abangabalekanga nomntwana. Babhizi notshwala. Bekholwa babhizi nezinto. Ulwele ukugcina ukukholwa. Hayileyi. Jesus, Nicola, I lay my life before you, Jesus. Give me
Egameni likaJesu sibonga inkonzo yonke uNkulunkulu wethu namandla onke asivali kepha sibuyisela kuwe moya ingcwele. We thank you even nangezwi lakho uNkulunkulu wethu namandla onke Baba, alingapheli nje kanjalo kithi kepha malifumana indawo uNkulunkulu wethu namandla kuthi nalapho uNkulunkulu wethu ongcwele sesixhaka khona kepha livuke izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla. Bless each and everyone in this place. Egameni likaJesu abahamba ngeenqola zomlilo protect abasalayo in the name of Jesus. Amen. Sicela sizonikela egameni likaJesu. Uyahlabelela wethu. Keep Baba.